Ningizimu Afrika njengamanje ngiphinde futhi ngibingelele igama ngokusende ngakhoza sibonga khona le indaba zaseshoko sisona isidudla captures la emcimbini wama-awards olebo la esikhona e-Albany Hotel opposite ne-workshop la eThekwini la esikhona opposite ne-workshop nje kuSmith Street khona e-Albany Hotel lapho uzothola khona ku-second floor lapho la esikhona njengamanje eceleni kwami nginodadewethu ekade ngimthatha lapha ngaphakathi ephuma nje stage kade eyothola umhlomulo wakhe i-award yakhe ehamba ne-certificate siswami masibili nesikwamukele kulo mbukiso weSoul Pictures. Uma ungasawini uzoyibuyisa yini ama-200 ethu ama-100 ethu so lo lezo mina bekanjalo uyidlisha kanjani indlela mina engenze ngayo ngiyaxolisa badle ukuthi ngiphumile endleleni uLiba wayesivotisa ngayo kodwa abantu bekunzima ukuthi bavote ngenkathi imali isangena kwi-account yoliba then ingashintsha ngasenze i-post yami ngase ngathi imali izongena kwi-account yami mina bese kube mina oyithumelela kuLiba so abantu baqale lapho bavota-ke sebebona sekwi-account yami so akubanga nenkinga mhlawumbe kubanikazi bomcimbi ukuthi indlela ovotwa ngayo ayisayibona directly imali isiqalise kuwena before uyibona cha akubanga nankinga kodwa because imali ingena kwi-account yami then bese ngiyayithumelela futhi ngakhona so amazwi lapho okugcina ungafisa ukuwasho umuntu ohaya iy'nkondlo ofisayo ukuthi ngelinye ilanga ahlomule imaphi amazwi ongafisa uwadlulisa kasho nje ukuthi guys siye kukwesaba uye ukuthi ngiyasaba ukuphepha phambi kwabantu namahloni sonke sinawo amahloni mina nkosi yami ngathi ngikukhethelwe ngamanzi nje mathi ngikhuluma kodwa base ngise-stage I gave my best so nawe uhle lapha ekhaya ulimele usaba ucela bandla usukume uhaye usafona seqedile esikoleni njengamanje ngithathe i-gap year ngiyagijima nje so ngihlala e-clubhouse esikoleni ngizobona next year so masungena esikoleni uyafisa ukuthi nakhona uqhubeke nombono noma mhlawumbe uma ungena esikoleni bese nabo omunye ukhohlwa ukuba zonke ngiyafisa ukuthi ngiqhubeke nabo because into engi-aplayile i-theatre so izongisiza ukuthi
ngiyakwazi ukuthi ngenza Ningizimu Afrika ngiyathemba nayizwela-ke sisekhulumile. Inkondlo yakhe ngiyithande kakhulu, ibala abafana abawu-5. Kodwa futhi ngalaba bafana abawu-5, hhayi ukuthi baqomile, indlela yokucikoza. So mhlawumbe sizuma ukutshela umbukeli ukuthi mhlawumbe ubhala le nkondlo kwakutheni omuphi umuzwa? Ngibhala le nkondlo kwaku-2024 ya, because I did u-matric wami uqala ngo-2023, then ngangawuphasa kahle 2024 ngahlala ekhaya nginethemba ukuthi mhlawumbe kukhona imasethe ezongithatha khona ngingaphasanga kahle. Then lapho ngabona ukuthi impilo inzima kanjani uma uhlele ekhaya, because le nkondlo ayikho actually ngabafana ingempilo uma uzoyithatha uyibuke ngenye indlela ubese uyibuka ngomqondo o-light. So iyona nto eyangi-inspire-isha ukuthi ngibhale le nkondlo. Futhi kahle indlela nawe ucikoze ngayo wayithatha wayibeka ngale ndlela le ngathi inomqondo ucashile kahle. Yebo, inomqondo ucashile. Nganza kwethu usoloko sithatha sinibeka okwenzeka la emcimbini omuhle kakhulu. Silana-ke e-Albany Hotel ngemuva kwe-workshop ku-Smith Street. Ila esikhona njengamanje sothamela wona umcimbi kaMamuzi Zolo, umcimbi bathi-ke uLimbo lapho esikhona sihlomulele ngama-award. Mhlawumbe nami uzohamba umuntu esenguphethe. Kodwa-ke okwakho ukuthi uma uqeda ukuba lo mbukiso bese subscribe la ku-channel yethu isoka lesidudla Captures. Lapho khona ozowabona wonke amavidiyo, ubone khona wonke ama-interviews esiwenzisile lapho wona umcimbi woLimbo. Danke, siyabonga.